Ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela phansi kohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya, ngibingelele yona-ke ingwenya edle ezinye ingwenya. Babukele emakhaya namhlanje-ke la sibhalele usisi la wathi ucela simsize sihambeni naye siye kumuntu amgwazela ngemali, and manje uselibele emkhomba komunye mayifika kuyena ezofuna imali yakhe. Kodwa-ke sisi ninjani? Bese cela-ke uke usichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Qala ubingelele uyichaze igama sisi, ungasabi ukhululeke. Okhulumayo uNcamsile Sibongo waKaMkhize. Njengoba ngibhalele la ekhaya, ubhuti lona wangithembisa umsebenzi, wathatha imali yami, shuthi kwakumele ngiqale ngikhiphe u-1.5 for ukuthi ngithole lo msebenzi, mase kuba u-500 ukuthi ngingeneke-ke official umsebenzi ngithole. Shuthi siyonke total kwaba u-2,000. Manje ubhuti-ke wangitshela ukuthi akuthathi isikhathi esingakanani, mina sengimnikile imali kwaphela inyanga lutho. Kodwa vele imali angiyikhiphanga vele umngani, ngoba ngaqale ngakhipha wona u-1.5 bese ngalandelisa ngo-500. Imali u-1.5 ukhipha ukuthi kube njani, ukuthi ungene emsebenzini, uphinde futhi ukhiphe u-500 wani ukuthi akangichazelanga kahle, nami phela ngase ngithathekile ngifuna ukuthola umsebenzi. Mina ngezwa nje lokuthi kumele ngikhiphe imali engaka, nami ngahlanganisa ngakhipha imali-ke semina nje ngase ngilindele ukuthi nje ngithole umsebenzi. Okay, singaya kuyena njengamanje? Yebo, singaya kuyena. Sinikezeni khona. Hayi, uyena-ke lo. Ninjani baba? Hayi sikhona. Baba ngicela ukubuza ukuthi singangena. Awumazi yini usisi? Sihamba naye usisi sokuchazela mase futhi phela mina ngeke phela mina ngithemba ukuqala ngizongena la kwami ukuqala nje into yokuqala nje ngoba mina ngizoqala ngizongena kwami ngigqoke negqoka ngapha ama-mask angithi nje sokuchazela ukuthi size ngani, kodwa ngeke sikwazi ukuchazela simi kanje ngaphandle. Nawe uyayizwa lento oyikhulumayo ukuthi ayizwakali kahle hle. Ngeke sikwazi ukuthi sikuchazele, noma ayikho inkinga phela singamemeza sikuchazele ukuthi size ngani. hayi mangabe yikho Ayikho inkinga, asizile kabi. Cela singene sisi. Asizile kabi, asizile ukuzona. Sizokhuluma la, sizobonisana, usisa ngithi yamazi. Ngiloko okubalulekile ngawe. Naso. Bafo, unjani? Yebo, asikhosi. Cela nje uqale mina ngiyithule. Ngingwenya mina edle ezinye. Ngihamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Ngihamba nandangu usisi la. Usisi ungicelile-ke ukuthi-ke ngize kuwena sizokhulumisana kahle naye, njengoba naye engicelile ukuthi ngimphelezele size kahle kahle kuwena. Sisi, ubhuti yena. Yebo, Okay. Ngicela-ke sisi usichazeke isitori-ke njengoba ubukade ungichazela ukuthi kahle kahle kwenzakalani ukuze so-understand istory kahle. Sisiqale sizwe kuyena siphinde size kuyena ukuze sizokwazi ukuthi kwenzakalani. Ubhuti lo wathatha imali yami engango-2,000 isiyonke. Ngaqale ngakhipha u-1,500 njengoba bengichazelile ekuqaleni. Yebo, bese ngalandelisa ngo-500 ethi uzongifaka emsebenzini. Yebo, nami nganganaka-ke okuningi ngakhipha imali ngoba ngijahe ukuthola umsebenzi, kade ngangihleli ekhaya ngasebenzi.
Okay, manje sawushona ikuphi inkinga lapho ngoba wena ngakuthembisa umsebenzi kahle uthi umsebenzi wona ukuthola uzothola wangithembisa umsebenzi kodwa usisi wakamakhelwane nakuphelanga ngisho isikhathi esingakanani wamfaka emsebenzini mina sekwaphela inyanga nje mina ngihleli mamele imali wayikhipha wena 1.5 wawukhipha 1.5 ukuthi lana uzokwenzani uyakwazi because uthi ngikufake kuphi emsebenzini mase kuba khona 500 owe-joining fee uthi wena usayikhiphile lo 500 kumele ulinde association in lo ne-joining fee association in lo ne-joining fee joining fee eyani ngicela ungichaze i-joining fee ukuthi kahle kahle eyani maseke uyangichazela ku-1.5 ukuthi 1 ukuze sizoba sephejini elilodwa yazi kahle lana unebhuti wenzalana yebo shuthi nami angiyiphethe nami ngaphansi komuntu ngokuthini nami kuneminyalo ukuthi kumele ngiyilandele so ukuthi lana u1.5 lona ukuthi ahlahle usisi ethole ini isikhala sakhe yabo lo le kufanele ukuthi ahle umuntu othini usuke ebambe ini isihlalo yabo lo mase kuba khona ini lento ukuthi yona le 500 ukuthi ahle manje umuntu ozongena lasikhishwa nama uniform nani yabo yona so kahle lana kuba khona ini i-procedure ukuthi iyalandelwa namele ethi ukulinda yona into mina usisi abadinga ukuthi ngizomfonela mangabe seku right nami nakhona ngiyatshela ukuthi la sekusona so yabo yona so usisi manje ayingomhlophe nemkhoshweni okanye kanjani kodwa mina akayibekanga njengoba esibeka la sisi sicela sichazele ukuthi kahle kahle kwenzakalani yini wena kahle kahle manje usuyidinga ke manje mina into engiyidinga manje ngidinga imali yami angisadingi kwalowo msebenzi ngoba kade imali ngayikhipha sekuphela inyanga imali ngayikhipha yena beyibeka kanjani indaba mina yabo nje njengoba esichaza manje nje angikwazi nje lokusho mina nje wangitshela ukuthi ngikhiphe izizumbulu zemali o-1500 nalabo 500 laba sethu abama-joining fee in konke lokho mina nje akachazanga mina wathi ngikhiphe imali wavuma ngithi wena ngoba ubona ukuthi umakhelwane wenze njani ngoba umakhelwane ngambona ukuthi yena washeshe wangena emsebenzini manje yini ishitshisayo nami ngangitshela ukuthi kuzohamba kanjani yini ishitshisayo yini ungalindi ngingalindi ini ngoba sekuphela inyanga lo wakamakhelwane akuphelanga ngisho inyanga ngabona ngoba ngisho lana ukuthi nami kumele ngingakhona phela mina into engizoyenza nami mekunjalo ngoba lana buka mamele angithi ngakutshela mina siswa mamele ngakutshela mina ngihlala ukuthi lana nami ngiphansi komuntu lo muntu loyo imali yanikwa ba imali yanikwa yena vele imali yakhe usisi imali ekhipha ngamnika yena usisi wakhombisa yena lo muntu umfowethu cha akangikhombisani ngikhombe ngisho umkhombe endleleni mina ngakhipha 1500 omunye 500 singawenza ucash send kuyikona mfethu lokho wanika wena yabona lapho wena uqinisile ngempela ukuthi wanika wena wanika mina imali mase mina ngathola kuphi e-office le kulo umphathi kulo yabo leyo so manje lana shuthi inkinga kuphi lana ukuthi ikuyena umphathi so angazi mina mhlawumbe yena ukuthi lento ufuna ukuthi yena ibe kanjani because angithi uthema uyichaza wena uthe kuno 1.5 owani 1.5 ongena wehlalo wehlalo 5 usisi ke angithi kuseyikhokhile imali yehlalo waphinde futhi wakhokha no500 ukuthini angene pho inkinga yokuthi angeneke manje isikuphi inkinga isikuphi ngilinde ikhona la kahle nami ngilinde mina kahle nami ukutshela ukuthini hayi abantu bakho laba abangenyanga ethile sekuapprovile bangeza bese nami kumuntu kanti imali u500 lo okhishiwe kasisi o1 kanti wow phela angithi ukubamba isihlalo yipi kanti ukubamba isihlalo imali ubamba isihlalo 1.5 kufanele ungena u500 angithi usisi ke usewukhiphile lo ongena yini esimbambile pho ukuthi angangeni nangu sisi ukhala ngothi inyanga zihambile akangeni nakuphilanga kwasikhathi singakanani yabona lento lena ibingalula manje wakhona yena umphathi umphathi umuntu ukuthi uhleze ebhizi kakhulu manje singenze njani ukuze atholakale yena umphathi ayikho indlela engatholakala ngamphathi ngaphandle ukuthi efonele futhi nakhona efonini umuntu okuthi nje umuntu okanzima kakhulu mhlawumbe mangabe futhi uzomfonela kuyizona izinto ezikanje so mhlawumbe la khona umuntu obhizi ngokuthi because umuntu ohamba ama-trip
ngokuhamba ama-trip so mhlawumbe usohlolweni mhlawumbe uku-meeting okanye yabo uyazi uchaza kahle yazi indlela ochaza ngayo uyathembisa kodwa manje ngike ngangena ila usisi lo udinga imali yakhe angazi-ke bhuti ukuthi kwenziweni ngoba njengamanje usisi hayi imali yakhe uyayidinga amanje phela mina ngazi ukuthi mina ngenze njani sisome ukuqala lawo ungizele nje ney'gora mina ngibona iy'gora phela mina lana ngiyaye kuze ukuthi obala abantu mina ngibona iy'gora la kokuqala imali ngidinga kuwena bhuti cha phela bona nami lana nami ngabe ngumkhona kanje nami angazi nami mhlawumbe eyami impilo nami mhlawumbe ngabe na isengcupheni okanye kanjani kodwa mina into engikuthembisa nsisi wami impilo isengcupheni kanjani yakho cha phela ngibona abantu phela ngoba abantu ufike nabo izimali zabantu ngoba abantu abufike nabo kanjani usisi uyena othe angithi ngithema ngichaza kanti mhlambe uyayisebenzisa lento yokugeza indlela iyasebenza futhi kakhulu bhuti wami okay ungangibuzi futhi wonke bhuti okay angithi-ke ngiyachaza ukuthi kuwena ama-speaker usisi ubhalele thina ukuthi sizomsiza manje uyangicakama ukuthi usengcupheni kanjani cha phela mina ngibona mhlawumbe ngathi mhlawumbe usisi mhlawumbe uzolwa okanye kanjani because ekugcineni mina lento manje siswami lalela phela mina lana kokuqala siswami mina ngumuntu ofanele ukuthi wena bhuti wami sengimiye kusisi ngidlanga ngosikhuluma ngisa amadoda angayi into ingane buka mamela siswami ngi-agent mina kokuqala Ofisela libeke lesingisi-ke ngi-agent naso ngi-agent uyabona njengoba mfethu yabona ngiyayithanda i-confidence ngi-agent yebo yaqhubeka-ke so ngoba ngi-agent kanjena mina nami nginabantu okuthini ngingaphansi kwabo wabo so nami ngoba mina usisi wanginika ilona imali le ngabika mina ngathi owami umsebenzi mina ngawenza owami umsebenzi bona sekumele bona benze njani benze owabo umsebenzi mase ngiyabuya kusiza hayi ngoba ngimkhohlile mhlawumbe usisi mhlawumbe udidwa mhlawumbe angim-update okanye kanjani okay nangu sisi mina uyangikhalela ukuthi since akunika imali ulibele umkhulumela nje izinto angazizwa kahle ngake ngakhona usuku nje ngaya ngalo emsebenzini wakhe khona la asebenza khona ngiyafika lapho ubhuti hayi kuthiwa akekho kodwa bayasho abantu ukuthi bambonile ukhona emsebenzini kodwa abangani bakhe bathi nje akekho bayamphika la abasebenza engingakusho ukuthi emsebenzini kubhizi kakhulu kubhizi kakhulu emsebenzini so nami ngumuntu okuthini mhlawumbe ngibambe kwenye indawo okanye kanjani yabo leyo nto leyo so mhlawumbe bona basuke benqena ukuthini bemtshelisa ukuthi ngisuke ngikuphi benqena ukuthini angikho ngoba ngisuke kahle ngisebenza khona ngisuke ngibhizi kakhulu siswami mina ngadlala ngathi siswami ngokuthini ubasi nayo okuyena mphathi wethu singamfonela mhlawumbe ngizame ukuze mhlawumbe wena ukhona ngafonela makubuya imali yami nje uqedile uyafonela bafonela webafo ukumfonela kungaba inkinga mhlambe into enza izinto nje zibe lula ukuthi sibesane sinikeleni khona sibabeke yena nawe nosisi la eduzane kube khona wena nomphathi nosisi yebo yona injalo ngoba phela imali kahle sidinga namhlanje inkinga ileyo ngoba mangithi mina mfonele wena uzomfonela ungitshela ukuthi awumtholi sicela ukuthi sihambeni sekuyena njengamanje cha yabona ngoba ngisho umphathi umuntu obhizi ukuye office kona akukwazi ngoba ngakho mhlawumbe sithuma sifike office ufike sithole i-reception khona ilo sisisebenza kuloku receipt sitholela laphana ehleli laphana ungangokuthini uzozichazela-ke ukuthi hayi ubasi umuntu ongatholakali mhlawumbe ngathi isikhathi akekho kwamanje yabo so manje izinto mina engingenayo lezo ngaphandle mhlawumbe ukuthi-ke singenze njani ngicela usuku siswami hayi mhlawumbe ukuthi ngiyakudelela hayi ngihamba futhi ngangingekho kakhulu ngicela nje kuphela mina usuku bahlala ukuthi ungiphe usuku lwanamhlanje kusasa ubhuti ngingafika usuku lwanamhlanje siswami ngizozama mina mhlawumbe mina ngizoyenza sure usuku kanjani imali idingeka namhlanje ngoba ngisho siswami ngiyacela okay wemfethu yazini-ke into ezoba inkinga la imali akusiye yami mina ngicela usisi la ukuthi size kuwena and umuntu ozokhipha ama-decision ukuthi kahle
kwenzakalani nangu usisi Usisi. usisi uyena ozosho ukuthi kwenzekeni and umuntu ongakhuluma naye njengoba ucela nje cela nanangu usisi Siswami buka phela siswami angazi swami ubekezele kwanele siswami. Kepha sekuphele kwakona ukubekezela. yeah Kuphele kwalona ithemba ngoba nalowo msebenzi buka kwakho phela ekhona yini wasekuqala. angisho ukuthi mhlawumbe ngiyakuthembisa okanye kanjani ngiyacela la ngithi cela ukuthi somuntu ngiphe usuku nje olana namhlanje mina ngizozama ukuthi mina ngikhulume naye ubasi ngimuzwe ukuthi uthini bese ngiyabuya kuye ngiyacela siswami nginkulu futhi inhlonipho ngiyalivumela mina ngiphutha mangabe mhlawumbe ngoba wena umuntu manje nami nginalo vele iphutha ngoba imali yakho wayiletha kumina wayinika mina imali ngisho wona mana phela ngithi ngiyakuzwa siswami ngisho wona ukuthi mina ngicela nje kulona namhlanje usuku makwenzeka-ke esiyabuya usisi uyabaleka-ke kwenziwe njani ngilana ngisolala Noma sibuya noma sibuya la asekho sethuthini. into engayisho ukuthi ayikho indawo mina ukuthi mhlawumbe ngingabalekela kuyona ngoba umsebenzi wami lona nami engikuthi ngidiphendele kuwona kumele ngikwenze ingane zami mangathiwa manje ngiyayeka kanje emsebenzini ngiyobe ngenze elinye iphutha futhi abami abantwana bayalamba owami umndeni uyalamba ngikhona hayi akukho la ngiyakhona so manje njengoba uthi usisi nje akabuye kusasa uqonda ukuthini ngisho mayebuya kusasa ikhona into Esizophuma. ezophuma ibe isisombululo sale nkinga phela usisi abhekane nayo phakathi kwakho naye ya kona ngicathi ilo isisombululo kona soba khona okanye mhlawumbe ipoint into ezwakalayo sinayo mhlawumbe ebe nalento ukuthi okay naye emoyeni ugculisekile ngaphakathi ngoba yona into edingeka mase seka sahambi-ke ngale ndlela ekhuluma ngayo ngoba hayi Yeah. ekhulumeni wena hayi uyakhuluma kahle uyamuzwa sesi Hayi, nasekuqaleni nje wayesho ithembiso kanje kuyinto yamanje nje kuphele ngisho isikhathi esikanani nguthola umsebenzi mina ngahlanganisa amasentshana ami nami ugcina ngamnika lutho umsebenzi kodwa imali igona. nangoku usisi yamuzwa uthini awukeke nangoku usisi-ke ndoda-ke awuke ukhulume-ke naye-ke umceleke kahle ungakhulumi nami khuluma naye ngoba imali eyakhe esizwami kona angisho ukuthi mhlawumbe ngiyakuthembisa okanye mhlawumbe kanjani kodwa nje mina ngisho ukuthi ngasizwami ngithi ngicela nje phela usuku kusasa nje Hayi mina futhi ngeke sakwazi ukulinda ngeke sengilinde wanele nje kwakukhuluma nje angisakufuni nje sengifuna ukuphuma nasekukhulumeni nje into engidingayo mina imali yami kuphela into engidingayo manje angisafuni kwakukhuluma angisafuni kwakuzwa lutho kunye ngifuna imali yami. yamuzwa kusisi uthini ndoda usisi ngiyamuzwa eheneke so kuzophoqa ukuthi kube khona-ke into eyenzekalayo-ke namhlanje is either imali kasisi noma uvuka kusasa uyongena emsebenzini ayikho inkinga vele nje mina umuntu vele osebenzayo ngiyangena sisemsebenzini ayikho inkinga manje-ke uthi kwenzekeni mina owami mina umbono bengithi ahlahle mina bengicela hayi ngoba ngithi bengicela ukuthi bengicela nje ukuthi nje usisi angangipha mhlawumbe usuku okay ya kusasa mina ngiyobe mina sengibuya ngiyena ngimtshela ukuthi kanje into nayo okay yazi mfethu mina ngendlela engiyibuka ngayo lento yena usisi akasathembi Ngeke ngisathembi lutho. usisi inkinga yakhe izenzo zakhe ezimenza ukuthi asengasakuthembi yabo and futhi uyena umuntu umnikazi wemali njengoba icele ethi nokuthi size la nje sizele kona lokho kodwa phela nami into engizoyenza phela kanjani manje mina kumele ngenze njani yena angithi No, imake ilalela la mfethu ngeke ukwazi ukuthi ayikho into ozoyenza ube ubambe imali yomuntu phela imali yakasisi le Akayibambi lusewayidla nje. you understand lento wayenza wayeyinike wena imali akazange ayinike omunye umuntu mana siswami ubuza
ngike ngakuziba mina mhlawumbe umuthi uzama ukungifonela okanye kanjani ngoba into ayisangeni ngicathi le number nje futhi usowayishintsha ngoba nje manje ngikufonela nje inamba yakho manje kukhuluma umlungu nje lapha engitshela yonke lento abahlezi beyikhuluma njengoba ngishilo nje ukuthi ngaye ngafika emsebenzini wakho abangani bakho labo osebenza nabo bayaphika kodwa abanye mina abantu engibaziyo osebenza nabo bayasho ukuthi hayi ukhona usibanibani emsebenzini ngithi uyazi ukuthi kuba khona ini i-business number nenamba yakho straight angikwazi lokho ngoba ngisebenza umsebenzi anginawo ngadlela imali yami kuthiwa ngizothola umsebenzi manje ngizoyazi kanjani indaba yemisebenzi engasebenzi manje uthini ndoda mina iyona into ebengiyicela mina kahle hle mina leyo baba okay thina ke sicela kanje ayikabi khumbule njalo ukuthi akuliwe usisi kumele kube na something azoyibamba yakho ezoba i-insurance yalento oyishoyo ukuthi izokwenzeka na namangasisi ngiqinisile yebo manje siswa mina yini into ongafuni uyibambana ngoba mina nginalutho hayi ifoni angayibamba ifoni awungeke phela ifoni yami ngeke so ngibamba inkunzi phela wena ngibamba inkunzi phela kanjani futhi nami ngine-right ukuthi ngihambe ngiyovula ikhithi ngayo une-right nginavele angithi uyakhumbula ukuthi imali kasise kuwena emalini ngiyakhumbula kahle so wena-ke usisi njengoba wathatha imali yakhe wahamba nje gwibebe njengomshumba kuze kube namhlanje uthini-ke ngalokho no mina ama-disease mina bengizomveza ama-disease akhe ukuthi uyavela escreen uyanakhulu uya-appear yazini-ke hayi kabi angithi wena lokho okushoyo uyabhilivela kona ukuthi kuzokwenzeka yebo okay kuzoba lula-ke beka something usisi kanje azoyibamba yabo bhuti wami ngeke ngikhuhlise ifoni ngeke siswami ngeke akwazi phela ube wadla imali yami kanje efoni ngeke phela uyala uma usuthi ifoni ngeke yabona la ngazi inkinga ukuthi yena nobhuti wami ifoni lena iyona foni ukuthi mina ngisebenza ngayo kakhulu mase niyithatha yona yena uzosizakala kanjani uzongifikela njengoba wangifikela koqala kwalowo msebenzi nje inini nani ngishusha mina nje ngangafuni nje kokuqala nje kokuqala leyo nangifaka ngenkani nje futhi ngasho ukuthi nangifaka ngenkani ngoba mina ngangayimisele nina nangibolekisa imali mina ngazama imali ngazama ngiyokunxeka ukuthi nami ngiyawudinga vele umsebenzi ngiyakuzwa mina konke lokushoyo lokho ngiyakuzwa sami futhi nawe ke Nkunzi-ke awukuseparate-ke kancane njengoba nami ake uyizwe le injection oyijikijele kusisi ukuthi uma isibuya ngakuwena injani bhuti wami angazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe ikhona yini enye indlela okanye kanjani yabo ikhona enye indlela yebo ikhona yebo yokuthi umnike imali yakhe yonke yebo option B khona A no B A ukuthi kuzobanjwa something yakho B ukuthi umbuyisele imali yakhe nihlukane awusiswami ngeke akwazi phela ukuthi uthi ngeke ube sowadla imali yami angithi ngiyasho ngiyacela ngiyakuhlonipha lokho kushoyo ngiyakuzwa nje mina kusasa singabe sisakuthola yini ngoba nje vele-ke nakho nje manje ngikwazile ukungithola sikwazile vele ukuthola ngoba sikufikela ungalindele uma kuthiwa buwazi ukuthi sizofika bese ngeke sikufice siswami kuba ngishuza nginey'ngane xa siswami nginey'ngane awukho la ngingabalekela khona ziyadinga ukuthi umakazi asebenze athole imali imali kusisi wena ucathi unamakinati yena unamakinati wena njengoba uney'ngane cha phela lapho bhuti wami pho umuthi kuyena uney'ngane wena shuthi usisi yena unamakinati noma unemali yokuthi anike wena wondla ingane zakho usisi ngoba ekwazi ukuthi yena eshiye iy'ngane zakhe endlini le nami ngoba ngikwazi ukuthi ngila ngishiye ezami iy'ngane ngoba manje sisesikoleni ngiyosebenza ngiphinde futhi ngibuye la ngizobona ezami iy'ngane ngeke ngayishiya iy'ngane zami naye ngiyashiya iy'ngane zakhe uzongithola khona la okay angithi uyakwazi kasisi ngiyakwazi kasisi okay ilula-ke le sicela-ke ifoni uzoyinika usisi imini sikhona imali yakho uzobe usisi esenikani ifoni nawe umbuyisela imali noma usuyomfaka emsebenzini uzobe usuthatha ifoni angene emsebenzini usisi usebenze uthatha ifoni yakho back angithi manje njengoba kuhleli ifoni yakho ngakuyena nawe uhleli nemali yakhe so lento yini i-50-50 yabo akekho ukube ngazuthi uyachaphazeka phakathi kwenu nobabili njengoba kuhleli ifoni yakho kuyena nawe kuhleli imali yakho kuyena
noma ungaya e-police station Yazi usisi ke uzofika ukuthi asho ukuthi cha noma singafika esambeni nawe nje singahamba nawe cha, manje cha, cha, cha. ufike uyovula icase e-police station ufike ubatshele ukuthi unemali yomuntu Yeah, owamthembisa yona ukuthi uzomfaka emsebenzini yeah. and kwayileyo nto umthetho wala eSouth Africa lento yokuthi ugwazise umuntu ukuthi umfake emsebenzini awuyivumi. Yeah, injalo. So umuntu abazombopha la phakathi kweni nobabili uba uma ucabanga ukuya e-police station. So bosho sobabili. Cha. Urongo uvumelene. Kanjani? Uvumelene nje yena mhlawumbe babone ngathi urongo. Wena angindanga usisi uyachaza ukuthi wena owakungijaha ungishushu umjokojo. Nakhona ngento eyiqiniso nje ngiyasho. ngete ukuba iqiniso ngabe ngiyasebenza manje ngabe khona Angithi iqiniso lento. Yeah. Uyakholelwa na? Ngiyakholela kuyona. Ningeke ifoni noma buyisa imali yakho. noma ubuyisa imali yakhe. Wena Of course. uzobatshela emsebenzini ukuthi isijampile. Usisi umfikele nabantu and manje usefuna imali yakhe back and futhi bathatha ifoni yami. Ikona lokho engicelayo. Ngicela kona ukuthi ningipheni isikhathi ukuthi ngifone khona emsebenzini ngibatshele ukuthi isijampile. Ngizokwenza kanjani ke lokho manithi ngimnike ifoni manje? Ufuna ukwenza njani? Ngifuna kona ukuthi ngibe emsebenzini ukuthi isijampile. Phela ngithi wena kusasa uyavuka emsebenzini. Yeah. Ke uzobatshela ke senibonana nabo face to face. Ungabafoneli ngoba ukufona istory. Angithi uyobabona kusasa. Pho manje inkinga ikuphi? Ngifuna ukukhuluma nobasi nenkinga. Ngifuna uqale ngibike kuyena kuqala. Lalela mfethu. Yabona ukubika kuyena namanje njengoba sihleli la ungamfonela ubike inkinga yikho. And futhi nanokuthi ke ifoni uthanda awuthandi ifoni iyahamba. Kahle bekumele sithathe nokunye la endlini esibonayo ukuthi Phela ngeke phela kanjalo phela sengiyangisesha phela kanjalo phela. Ngeke. Imaki Ngeke bhuti wami. wena kanti uyimisela ukwenzani? Ngimisela ukwenzani? Mina ngizovula icase. Ngithatheni phela mangifuna nami ukuthatha. ngizovula icase uthi Cha ngithatheni ngoba siswami mina ayisho ngiyasho. ukuthi ziyohlangana khona ke police station ziyovula. Ngithatheni kulungile kuthatheni. Ayisho ukuthi ziyohlangana khona. Uthatheni ekhinkingi. Hayi. Ishe madoda. Hawu ngeke madoda. Hawu ima kuthini pho? Ngeke madoda ngeke. Uthini pho wena? Ngeke nje madoda lokho ngikwenza. Ima mfethu. Ngeke. Lo muntu wena uthe asikuthathe. Yeah. Thina ke sesenza njengoba. Cha nje ngeke madoda ngeke. Hayibo. Ngeke madoda. Ima phela kusho usenze ilima uye ngale nto. Phela wena kusho usenze ilima manje. You understand? Yeah. Awusinike ifoni. Singaze sithathele. Asifuni kube ngazuthi sizokuhlukumeza kwakho. Cela unike usisi nange ifoni. Kulungile. Sisona. Asilo ngithi. Kulungile sisona. Aso. Manje okay lana ngicela ukubuza ke mina. Ngoba nayo ifoni usisana sengimnikeze. Ngifuna ukwazi ukuthi lana kahle kahle kuzokwenzakala nina nizophinde nibuye kumina okanye mina kumele Kanjani? Sekumele thina sibuye kuwena. Ngane ngoba phela usisi weza kuwena kwakunika imali yakhe. Sasa mina vele ngiyavuma nje emsebenzini. Ifoni yami phela ihambile ngithi. Sasa ngiyavuma mina ngemsebenzini. Uyofika ngibike emsebenzini. Ngisho ukuthi na kusasa wona lokho mezobuya uzophinde ubuye yena nani okanye mina kumele ngimlande futhi. Kanti mina angisadingakali yini na? Kanjani? Ngisho wona kusasa. Cha kusasa kuzobe ngithi sizobe seniyenza nobabili. Yeah. Usisi uzobe sesitshela ke thina ukuthi ke bobhoti ngiyabonga khambe kahle ufikile makuwukuthi awufikanga futhi ayikho inkinga. Thina ke sobe ngosuku olulandela ngakusasa sobe sesinikela ke emsebenzini. Kuhlele mekunjalo kuhlele mekunjalo. Sizobe sesifika emsebenzini wakho ke sesinibeka nobabili ke nino basi wakho makuwukuthi awufikanga njengoba ushilo wathi usisi ucela ukuthi umuphe usuku and futhi lalela la ngeke safika sisaba right njengoba usibona sikhuluma kahle nawe sesizothu ukuthinta ngoba manje kahle wena hayi ngoba uchaphaza usisi wena usuwenza nathi ilimi angithi uthe wena kusasa Kanjani bhuti wami? Kanjani ngenze ilimi? angithi wena uthi kusasa uzoyisolve indaba kasisi. Yeah, kusasa sizosolve. Is it imali noma uyangena emsebenzini? Lo ngisho phela mina isithembiso ngiyafuna. Okay. Mase kungasenzeki ke kuzoba into enjani ke ekuzomela thina siyimise kanjani?
ngiyithathile ifoni angini Ehe. uma ngisekwenzeka ngasho ukuthi ngiyayithatha leyo foni. Cha phela kusho ukuthi kumele siphinde sibuye sizothatha okunye ukuze imali kukhaveke imali kasisi. ngoba phela le foni ayikhavi imali yami. Lapho sizokhulumisana-ke phela kodwa ngeke vele ngizongilwisa kwami iyona into engibona ukuthi Mlalele mfethu, thina ave sisabantu aba-right. Le nto vele yokulwa thina siyithandi. yebo Thina sike sithanda ukuthi siyiphethe indaba kahle nje. Yabo njengoba siyiphethe sithanda into ekanje. nami yona into engiyithandayo bhuti wami manje ngiyaxela mina usisi mina manje mina mesefika ngale ndlela afika ngayo ugcina manje wenza ukuthi nami ugcina manje sengivukelwe umoya. Cha, phela imali yami engaka wena kuthiwa ule simo sami-ke wena wangenze njani imali yakho engaka ethathile nje umuntu Awukhulume wena nje usey'cathulweni zami nje wena wawungenze njani. Misisi wami mina into ekanje ngiyazazi zona ukuzazi makuthiwa mina ngilinde bengizolinda sisi wami kodwa cha phela vele kona vele sisi wami vele hawu uyamuzwa cha lutho ngishaya Oh uyalazi ipopo. hayi papa ngiyalazi Yilo lela dulenza la kusisi. cha mangabe phela bhuti wami mhlawumbe ibeka kanjalo phela mhlawumbe okay angazi bhuti wami ukuthi ufuna ukuthini nahlanje kodwa hayi angiyenzi lonto Ubuthi uzama ukushaya ipopo kusisi. Lalela sike sifike kusasa sithole ukuthi asitholi imali kasisi noma kangenanga emsebenzini. Siswama sambeni sizocabana ukwazi lokho. Kuhle ngoba sokulela iminyango hayi sizoyivulela sisadinga isizo la. Siyabonga. nami ngiyabonga.